Masho njalo shuthi umfazi ungamfihlela ukuthi uhola malini wena. Awu ngamfihlela ngempela. Wenzele yini? Uzoke ufuna umshado ngokusebenza kahle. Selo anzwa lokho. Umfazi ngeke ayifunele. Laba. Ngisefuna ukushada abangani bakhe bashadile bafaka ama-ring. Ngathi ngiyibona sengigqoke i-ring. Akacela abangani bakhe bemfune indoda ezomshada phela. Ngeke umtshele lokho. Ngathi nje. Ngeke phela ukuthi ngoba nakho ubona imali wena usufuna umshado uyazi imali yani. Imali nezinhlelo zakho lento yokushada futhi lena nje. Sometimes ayibuyi bomsana. Ngoba mhlawumbe ukuthi bakhona abantu abashadile abafisa ukuyeka. Athi umuntu sengiyayisola ngangishadelana. Baningi umuntu olale umadakeni. Ube nomfazi nje bengizothi nje mase ngizoqeda ngithi beka amanzi mama. Beka amanzi okugeza wedali. Kodwa phela ngoba nina-ke nina nenhlanhla-ke nina ngoba mama vele bantu bengamtsheshe mama ngisesipani phela uyobeka amanzi ekhaya ukugeza. Vele uma uqeda la uyibhekile imali. Kimi. Hayi Love qeda xagezwe ngale ndawo ngayela hayibo usebenza umfazi wakho nje kodwa kungathi unamkazi mama la mahlekisane yena ngeke nimsupport yena akasipesa phela kungasizwa lapho la ayifuna kodwa uthi kufanele kube yimi ngicela ngisiza naye kufanele ngisize ukuthi ngani macela intombazane ngikhakhile imali ngani Nodinga ukuthi uzolema uzothatha imali. Ngithatha bona. Niyasebenza wena ungumatakata kunjani? Akasekho umuntu ongaphandle kwesikhathi samanje, akekho umuntu ovinje ukuthi ngaphandle. Indlela yokuphanda manje ngeke ezenjani? Awu. Akazi phela. Hayibo. Ngizoba iqonqa lapha umfazi phela mina. Mina ngikhuza lento ukuthi ube iqonqa lapha imali. Uyabusiswa ubona. Ibabusiswa. Basetshenzela. Uvela umukele imali. Kodwa-ke kusuke kuyindlela yokufundisa ukuthi if you are a man you must provide. Indlela ngeke phela ukufunda usumdala nje usumnumzana ukuthi kuyakhishwa. Wazi ukugodla ngeke ufune kwazi ukuthi vele imali yaphuma. Hayi mase ujwayele vele ukuyikhipha emjolweni. Mase kuba abantwana kusavela into ejwayela sekulutho umuntu imali. Ngaleso sikhathi phela hayi njalo ngeke kuma wangane hayi ukuthi ngaleso sikhathi. Umfazi nje kufanele imali nje kube into yaziyo ukuthi imali kasibata babakaba. Awuyasho kuma wengane. Futhi kufanele ngabe ifoni yakho ihlala kuwe. Kodwa lapho. Hawu. Uba indana nje imali. Uzwe ngomama ethi baba. Ungenile 15 wakho. Hayi bo kahle ngosi. Wena ukhuluma ngalaba sahlala emangubo. Ungahlala emangithi ngeke uzophatha imali. Ngisahlala ke nomfazi. Hayi uhlala ekhaya. Akho nathi phela kumele ziphathe imali yami. Ngingaphinjwa yini? Lawa ndoda ilaba manje phela akiyo. Bona abantu laba. Umfazi wakho ngeke umnike ikhadi lakho. Likhona engamnika lona hayi lapho kuhlokha khona imali. Ngamnika ikhadi kunemali, hayi ikhadi kuhlokha imali.